Bancoma umsebenzi we-GNU bebona amaphoyisa eqhubeka nokukhuculula leli loMzansi Afrika. Ngiqale ngobingelele ngikwamukele le channel eMaswiti Mina Production. Okubingelelayo umxolisi ufana kaDlomo. Uma uthi uyaqala ufika le channel, cela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe kwale video, ushaye like bese uyakhomenta lolu daba lonamhlanje. Kanza kwethu indaba kasipheli kuleli loMzansi njengoba ke namhlanje 26 July 2024 amaphoyisa aseMpumalanga ahamba aze ke athola indawo yamasosha engekho emthethweni. Le ndawo nje yamasosha ingekho emthethweni igcwele ke abantu basendaweni yaseLibya, abantu ke abalinganiselwe ngaphezulu kuka 90. Uma ke bebhekwa ke futhi labantu kuthola ukuthi ke babandakanyeke namacala amaningi akule ndawo yase White River. Njengoba kubona ke esithomeni sakho kababa ke umnumzane Cyril Ramaphosa bizihambe ke zibafuna zihambe ke zibaqoqa, bheka nje ukuthi ke indawo yakhiwe kahle kanjani le indawo nje impela yamasosha ephilayo. Mina ke ngiyazibuza nje ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ke ezweni sithi sakhile kuze kube khona abantu abasuka ngaphandle befike behlala eMzansi Afrika ngamavisa angabavumeli ukuthi ke behlale eSouth Africa, ngoba ke nawo lamavisa athe mayibhekwa kwatholakala ukuthi ke afake. Bahleli ke kulelizwe bathi mabesuka baphinde futhi baze benze izinda samasosha abo. Lokho nje kukwedelela ukuthi ke shuthi uhulumeni lapha eMzansi Afrika bawuthatha kancane. Ngana kwethu ngicela ukuthi uqhubeke nokuyibonela ukuthi ke bekwenzakalani kuleya ndawo. Mangabe soqedile ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe ya like bese uyakhomenta sidibane ku video landelayo. Ngiyabonga. Don't just POP, tell me what's happening. What now? POP and that. Hola, hola. Good.